Mina ngazi ukuthi usala lunqawe endizeni. Wancinswa inkalankala emanzini mntanami uyoshintsha ubulili. Wathuka inhlamba bomthetho bayokujijela amasonge sethula umuntu uthule lethula mntanami uzobuya. Ngoba ingane yayingasondeli emkhunjini waphakade. Ngiyazoshwama sezibuka umkhumbi uminze egodini. Lawa bengingamazi okuqoqa isimilo somntwana osakhulayo. Siphiwo sami wangikhumbuza ekhaya. Wangikhumbuza ngisemncane ngisala lemsamo ngivundle lithi lisemponoza nkomo ngivukise wenyamazane ngiqukula igula lami ngibheke esibayeni. Ngibuka ukutshakadula kwamathole. Emadlelweni sibanga izindlwane siqhathe zingqwele qhuma inqindi lothi liphakama sesihlala iqanda lenjolwane. Okungapheli kuyahlola. Laze lafa elihle kakhulu. Hey laze lafa elihle kakhulu. Ngezingahlabi ngakumisa ziyafohla dadewethu kababa. Ziqa belusi befumbetha umhlanga bethi bayazigweba zibabele kwamhlambuze lusile zilala kwabanye zimitha kwabanye ziyogana abanye uqobo lengwanekwane enenxeba ke iyakhaba uma isilimele. Balalo baba kanoyise madoda. Sasithi kohamba iy'nsizwa kosala izibongo kwaqubuka imikhaba konoyise baphenduka ontombi kayise bagalela kwamponjwana badlula oyise noma ngabe sikusiphi isahluko nesizukulwane nakuba umhlaba usujikile kodwa amponjwana ayohlale eyihlazo kumanina. Ungaze ushawe ingebhe uma ungufalabo ubona zigugele emakhaya kubo uzuzisola ukuthi zadla mthimuni ichilo likubo vusimusi inkomo zoyise zolobola amadungamuzi shwele zulu imithi yakithi eligugu ibuyela amajalida belungu umhlaba obaba omkhulu bawudayise ngotiko aphenduka izizumbulu sinisele emgodleni wongxiwankulu esingabazi ubusika nehlobo kuconsa izithukuthuku sidinga inkonzo yokukhuleka kokhokho nokhulugulwana njengesizukulwane esidabukisayo nesidabukileyo ngokwenkonzo yekamelo nje vo okusikitazayo ihlekisana ihlomelele kwagcina endulo ukuthola intokozo esuka enzulwini zemizwa yentokozo konke okubuka kukuhle emehlweni ethu kuphethe ithuna ekugcineni shwela kukohlahla saguga namaxolo ushabalele ubuhle basendulo oguga mzimba salanhliziyo into asahlobo iphenduka ikwindla ikwindlu eloku into asabusika ubusika nehlobo sekuyefana sibhije emsamo impica abadala ukube kuyabuyelwa esisini sikamama ingabe kudala mina ngabuyela Bheka ngoba kwakuligugu ikhona okulihlazo, okulihlazo ikhona okusichumisayo, lokho okwakhayo ikhona esikuchithayo, bese lokho okusidukisayo kuba ikhona esikufukamelayo. Jomani yaduka iminyakanyaka mntakababa, yazi ngikhumbula emandulo. Thana ndaba ezitha ngoba ngizalwa ebukhosini bayede nabesilo sengicela ukwehlela ngezansi. Imbongi yasebukhosini. Emanxiweni khehla lami. Amathemba ahlabelela ihubo lokuyemuka inhliziyo yami. Akusiyona inkamba bebuza incane umhuzuko kodwa iyansonsotha uma kusiphuka amathemba okubuyela kwelakithi. Ukumemeza kwendodana yami kuyangithunuka inkenenezo kwehlonono kosesibhubhu inkenenezo kwenyendle phansi kwengongoni. Baba ngiqukule ungibeke ethangeni ungichazele ngemvelaphi yami. Kwenile emanxiweni iy'ndundundu zasha zashantshula enqolobaneni konakela imbewu mntanami. Uma ngingachaza ngemvelaphi yonsundu ngamele ngithi kwasuka sukela ngoba kwakukhona isizwe samaZulu esasiphithizela abansundu abenguni abantu abangoni. Yafika imisinto yokugxunyeka yabasedungamuzi kwavukelana imibuso sakhombana ngenjumbane kwakhalikwa kwagobhoza umfula wegazi mntanami. Omhlophe qhuba onsundu phambili ngonyama yayiginga indlovu wafalaza uzulu omnyama kaMalandela. Ngiyakhumbula mntanami isikole sasendulo esasifundisa imikhaphiyane ukuba ngamadoda. Lapho kwakuvela amaqhawe namavaka. Siphundlana ngamahlamvu endende kwaluseni siqhumisana amapopo kuliwa izimpi zabafana ngokuhlukana kwegodi. Zimbelana imigodi siphoswe phakathi kuqhuma udede wenqindi sixubhisane sifunyisane kwakhiwa amaqhawe esigodi. Namhla isekho insizwa sekwasalo ngabe ngensizwa. Abagabe ngensimbi ekitaze ephimisa umlilo ikhafula ukufa. Imvelaphi yakho mntanami uyinzalo kaPhunga noMageba. Uyinzalo kaNdaba. Uyisizukulwane sikaDingana nosenza ngakhona kaJama. Bambelele kokwakini silandele isintu sakho. Ugcina amasiko impepho yesizwe mntanami. Yakhala insingizwa ananela ufuko esihosheni kwandiza iy'nkonjane. Yayithela imvula yenyembezi zonsundu othelwe ngenkovu emehlweni kwazululeka ingqondo. Inyoni emhlophe ikhomba ngophakathi kwelengabadi. Sekwasala inxiwa bakwethu bafudukela kwelamankengane inyoni ezafike zanyamasi zangawalokotha sawalokotha thina esinhliziyo zezinkukhu. Namhla sikhondeme sikokomele luwe nathi izibuthu lusikonofele usizi ziswambithi lunathi ibhodongo. Azibuye ekudunweni hlangana mhlathwazanayo ingcweti iyikwala sosuthu. Imkhuma isilingene intondolo ntanga zamashiya zigawule zabeka lawa amaphisi.